Thokozani. Ngisacela ukukhuluma ngensebenzo le yotshwala. Yokutshwala nedakamizwa. Akuyona insebenzo kamuntu ofuna ukuthatha ikhefu noma ufuna ukuphumula noma obroke njengoba kuJanuary bese athi hayi mina ngiyekutshwala, mina ngisaphuze, mina lenda ngisayibhemi ngoba nakho ungenayo imali yokuthi uhambe uyophuza utshwala noma uhambe uyothenga idakamizwa. Insebenzo yomuntu oyimisele ngempela ukuthi Nkosi, wholeheartedly ngikhathele utshwala, ngikhathele idakamizwa, umuntu ongasafuni anything that has to do nedakamizwa. Lalela, ngifuna umuntu okhathele mina utshwala, ngifuna umuntu onephuza face, ngifuna umuntu wesifazane engazathi umuntu wesilisa omubi njengami, ngifuna umuntu okhathele ngempela ngoba lento ihamba one ne-consultation, sizohlola ukuthi lento yakhe ibangelwa yini. 2, ihambe ne-interview, sixoxe mina nawe, uyoxoxa nomunye umuntu ade isidakwa njengawe kodwa ke ngiye ngaba nenhlanhla ke ngangabhema idakamizwa, kodwa nginenhlanhla yokuthi futhi ngikwazi ukuhlala phansi, ngihleli phansi nabantu abaningi ababhema idakamizwa ehlukahlukene, ngisiza ama-celebrities amaningi astruggle ngedakamizwa as we speak, adumile namanje ngiseThekwini ngizobona omunye wabaculi othe salukwazi sendoda njengoba athi ngishilo ukuthi ngicela usizo lwakho, please ngicela ungisize. So ngize kuyena ngesizathu ukuthi it's a special request, so ama-special request ngiyawazi ukuthi ngiwenze. So ngiyacela uma ungakayimiseli usashawa ububroke noma usabalekela umoshonisi une-stress bese uthi ufuna ukuyokutshwala or ufuna ukuyeka idakamizwa kanti akabi sure, hlala ekhaya mntakama, hlala ekhaya, uthi ukulinda kancane ekhaya. Wena usafuna ukubabysitha, usafuna ukuncengwa, wena usafuna ukutshenwa wena ukuthi unenkinga, akwayibona ukuthi unenkinga. Ifana ne-rehab le ngizoyivula, ngiyayibona le i-Good Goals TV le eku-YouTube. I-Good Goals TV le eku-YouTube, it's an online rehab center, but ngisazoyivula i-rehab engeke ibe nesango elizoba nephoyisa elizogadana nomuntu ongazazi ukuthi bezofunani. I-rehab whereby uzongena ngendlela ongene ngayo ngoba ungenanga ngenkani, uzophuma ngaleyo ndlela. So consultation, interview, then utholeke imbiza yakho ozoyiphuza for 5 weeks. For prices and everything uzocontacta i-office, kodwa please asiyithumeli imbiza ngani zakwethu, asiyiposi, you must come to us. Thokozani.